Abamhlophe bayahluleka ukwakha amacebo okuvukela uZulu ngesikhathi sokubusa kaShaka, ngoba uShaka-ke wayebaqaphe kakhulu ngale ndlela yokuthi babengakwazi ngisho ukwenzani ekhona uShaka. Wayethumela amabutho ayebagada nalaba abelala khona, kwakukhona amabutho ayebagada imihlangano ababeyihlangana, kwakukhona amabutho ayebagada lapho. Yayingekho indlela yokuthi bakhe uzungu lokuthi bagcine bevukela uZulu. Baze bathemeke uMkabayi ekutheni agcine noma bagcine beyisondeza kuMkabayi. Yila khona-ke amabutho athi ukuqhela kancane khona, ngoba uMkabayi uShaka wayemthembe kakhulu. Kwakuyiyona ntombazane yakubo-ke ayithembe kakhulu ekutheni angeke ize ujikele uZulu nangelinye ilanga, angeke futhi ize iwuvukele uZulu nangelilodwa ilanga. So yathi mabesondela kuyo, waqala kuShaka wathi ukudedisa amabutho kancane, ngoba seyabona ukuthi hayi nangu udade wabo okhona futhi uyamthemba kakhulu. Ila khona-ke abakhona ukuthi bangene khona ngenxeba-ke kuShaka. uMkabayi-ke ukukhula kwakhe kwakuyintombazane nje yayihlakaniphe kakhulu, ithandwa uyise uJama, wayemthanda kakhulu. Ikona okwagcina kumenza ukuthi agcine engasagani, noma-ke wake waqoma ekukhuleni kwakhe, kodwa kazange asagana ngoba wayethandwa kakhulu ekhaya uyise, emthanda ngale ndlela eyisimanga uyise wakhe uMkabayi. Igama elithi Mkabayi liphuma egameni elithi inkaba noma inkaba noma nkaba, ngoba wayeyintombazane yayinenkaba enkulu, isibhono, wena wazi isibhono, wayenenkaba enkulu. Babembiza ngalelo gama-ke lenkaba ukuthi unkaba, lathi malishintsha-ke lathi uMkabayi-ke, njalo njalo. So ukukhula nje kwakhe kwakuyintombazane vele yayihlakaniphe kakhulu, inamasu. NoShaka nje ekubuseni kwakhe wayeyithanda kakhulu, emthanda kakhulu uMkabayi, emthembile futhi kakhulu, ukuze kufika abamhlophe-ke bazovukela umbuso kaZulu. Abamhlophe inkinga yabo yayiyodwa, uShaka wayebagade kakhulu, bengakwazi ukuthi bakhiphe ibhamu zabo ukuthi bagcine bejikela uZulu. Ayikho into ababekwazi ukuyenza ngalesa sikhathi, ngoba uShaka wayebaqaphe kakhulu. Amabutho ayehlezi la eduze kwabo ngaso sonke isikhathi, la baya khona amabutho akhona, la balala khona amabutho akhona. Babebamba i-meeting nje enesikhathi eside, amabutho ayabahlukanisa. Iyona nto eyagcina yenza ukuthi bagcine befuna ukuthi kubulawe uShaka ukuze bazokwazi ukuthi balibuse. Ivideo ezivule ngayo ngithanda la khona ithi abelungu bahluleka ukuhlakaza uZulu noma ukupenetrate uZulu, bahluleka ukukhonkarisha uZulu kusekhona isilo samabandla uShaka Zulu, bahluleka. And khona ubufakazi balokho. Angifuni ukukhola out amagama ukuthi kwenzekalani, kodwa if behluleka wena, behluleka ukupenetrate, basebenzisa umuntu ongaphakathi. Angifuni ukubiza amagama ukuthi obani kwaShaka basebenza nabo noma kanjani, angifuni ukuya lapho, kodwa ngifuna ukuveza ukuthi basebenza nabantu bangaphakathi, noma amakhosi noma abantu, kodwa nje basebenza nabantu abangaphakathi ukuthi kuketulwe isilo. Phela isilo saketulwa. Isystem yondlebe ikhanyela ngiyafana all over. Ngisho sayibusele emumva le kuJesu, bazodideka kabanye bazosho ukuthini manje ukuthi uJesu ngoba uJesu umlungu. No, uJesu ake nomlungu. uJesu wase-Africa, specifically eSouth Africa. Naleli gama elithi uJesu akulona igama lakhe, but isystem abayisebenzisa bafuna umfundo wayehamba naye eduze. If ubuka lapha futhi eBurkina Faso khona umongameli okuthiwa uThomas Sankara, wayengayifuna inkohlakalo. Basebenzisa isystem eyodwa, bafuna umngani wakhe, best friend, abasuka naye besayingane abakhula naye, besherisha yonke into, bafuna yena bamxhesha imali, bamsebenzisa. Many politicians, many leaders
ashawa ngale strategy kufunwa umuntu oseduze nawe. It's the same strategy abasebenzisa kwilembe elekamanye amalembe ngokukhalipha, bafuna abantu abaseduze naso isilo ngoba behluleka ukusipenetrate. I'm not going to call out amagama, kodwa basebenzisana nabantu abaseduze. Ubufakazi is all over, right? Ake sizweke la ukuthi kwenzakalani-ke la inkosi isikhothama. Ngicela ukuthi ngiyifunde ngesingisi because kwabanye isingisi sizwakala kalula kunesizulu. Amagama aqinile ezizulu ngeke bazibawazwe kahle. Ngifuna ukuthi bayizwe kahle abantu ukuthi ake sizwe ukuthi sathini. As he was being assassinated by his half brother. Nayizwa ke indaba. Ubani umuntu owaketshula isilo. Again umuntu ole kude, half brother. As he was being assassinated by his half brother, Dingana and Mhlangana, two wonke. Bakephi baseduze naye. Akhule naye. Baya abakubo. In September 1828, Shaka Zulu uttered a famous and prophetic curse, yashiya isiqalekisi inkosi, warning that his killers would not rule for long and that white settlers will take over the land. Yabatshela nje ngo inkosi ukuthi njengoba nibulala mina, ngeke nize nilibuse isikhathi eside lelizwe, kodwa abamhlophe bazolibusa. Yayazi inkosi before bayihlasele abafowabo ukuthi abelungu vele bafuna ungena la. Yayazi. And babevinjwe yiyona ukuthi benze umathanda wabo la kwaZulu. Now, imagine isilo sakhothama at the age of 40 or 41 if I'm not mistaken. Sasesincane kakhulu. Imagine ukube kuthiwa saphila another 20 years. Ukuthi uZulu uzoba into enjani. Njengoba uZulu uvela ubumbene uhlangene nje kuyimanje. Even though saba nesikhathi esifishane nesikhathi esincane ngenxa yezitho ezavuka endlini yaso. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi izinto ezisungulwa abantu ngenhloso yokusiza abantu, labo basungulu noma labo bantu besuke befuna ukusiza abantu hlezi bezolwisa. Akukwazi ukuthi ungasungula into esiza abantu ungalwisi. Ibona labantu basizayo. Abendlu yakho, abesizwe sakho. Imagine ukuba uZulu wawuzoba njani ukube kuthiwa isilo saphila another 20 years. Bayithola indlela yokungena ondlebe ikhanya ilanga. Bangena ngabanye basesizweni sakwaZulu. Bathi bengena baqala benza konke lokhu esakusho isilo. Ake sibuke ukuthi benzani. Now, emva kokuthi isilo sikhotheme, nazi-ke impawu ekhombisa ukuthi izwe kwase kuyilapho. Into yokuqala beza nayo nansi ile project. Ngeke ngize ngisho ngegama. Was introduced to the region that is now KwaZulu-Natal primarily in 1830. Le project leqala ngoSing ngoba iproject ezodunga abantu abamnyama. Iproject ezochitha abantu abamnyama, ibasuse empandeni zabo, ibasuse kubeni ibona kodwa ibadukise. Le project le eqala ngoSing yabe singena 2 years after isilo sikhotheme ngesandla somuntu wangaphakathi. Ikuphi okunye kwesipilo kwangena? Ake sibuke la. Iproject yosibili eyalandela ile yokubulala ifamily structure. Badukisa ukuqala abantu. Iproject yokuqala leyo. Iproject yosibili eyalandela ile yokubulala ifamily structure. Kwaqalwa ngamalobolo ngoba phela abantu uthena ingekho lento okuhamba umithisa ushiye kanjalo. Ayingekho lonto. Lento ukuthi uthakuloboleki umithisa ushiye kanjalo. Ingane ikhule ngaphandle kwababa noma ingane ingabi na family structure kube inhlakanhlaka. Ayingekho lonto. KwaZulu usekhona isilo? Hayi khohlwa. Usekhona isilo samabandla uShaka Zulu? Ayingekho lonto. Now, kuthiwa lana the 11 cows law regarding ilobolo in KwaZulu-Natal was introduced by Sir Theophilus Shepstone, the 19th
Century Secretary for Native Affairs in the colony. Nini na, kuthiwa lana time period, while some sources suggest 1865, others indicate it was formalized in 1869 or as early as 1850. Yes, go 1850. Baphasisa umthetho wokuthi inkomo zibe 11 lalingekho inani leinkomo, umuntu efika nenani leinkomo elingene namandla akhe, noma kube ukubonisana kwemndeni namhlanje 11 cows. Yini kwashaya abaphathi bezwe selokhu baliphatha lokho namanje basaliphethe namanje, ngoba oqala nje izwe noma sithi nje la kwaZulu silawula umthetho wabo, constitution umthetho wabo, inkantolo ezabo, konke kwabo. Lakhipha izwi isilo lathi ngeke nilibuse. Abelungu babehluleka ukupenetrate isilo noma uZulu, usekhona isilo uShaka Zulu. Till today ngisho amakhosi mebekwa kodwa kumele kube khona certificate esiphuma kubona abaphathi ukuthi siyayirecognize under isystem yethu. Kahle kahle thina siphethe konke kumele kudlule kuthina. Abelungu babehluleka ukupenetrate isilo. Alandela amanye amakhosi noma izilo zalandela ezinye ezazama ukulwa njengesilo ucetshwayo nezinye, kodwa in the end umlomo ongathethi imanga washo wathi ngeke nilibuse njengoba nibulala mina. Siyabonga kakhulu.